Kumele niyazi le nto abantu besifazane ukuthi uma uzobhinca njengoyihlo, ubhince njengabafowenu, ugqoke njengoyihlo okanye ugqoke njengabafowenu, usuke ubabulala abafowenu. Nendoda yakho futhi usuke uyibulala mawenza njalo. Akufanele ukuthi nibukeke ngendlela eyodwa. Asingayigqoki into egqokwa ubaba wakho, umuntu wesifazane. Usuke umbulala ubaba wakho uma kuwukuthi uzothi mawushaya umthetho ukuthi musu ukugqoka njengami, musu ukubhinca njengami, bese wena uyaphikelela ubhince njengoyihlo, usuke usumbulela. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sethu, amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sethu Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi, ngiyimpunga yesintu, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje, umshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela, ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwe. Kanti ke mina insizwa ngibiza ngonduna kandaba uNtombisi yamncumela insizwa ziyamkhombisa esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi, sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe, ikholo elikholwa ngenhliziyo elingalibhana kancane esontweni ugqamugqamu sathi enkakane lakhe lathi ngihamba lithese lo sithi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampishona. Impunga yesintu bafowethu akukho nokukodwa okusuka kuyona ekukhulume, kodwa impunga yesintu ikhuluma izinto ezishiwo isintu. Ngiyabathanda ababukeli bempunga yesintu TV ngoba nakuba kubuye kube khona ezinye izinto ezithanda ukuqina impunga yesintu ekizikhulume, kodwa ababukeli bempunga yesintu TV abakaze basho ukuthi ngeke sasubscribe kule channel, sesizophuma kule channel ngoba bayaqonda ukuthi impunga yesintu isuka izoxoxa izinto ezishiwo isintu, hayi ukuthi yona isuka izoxoxa izinto ezishiwo yiyona. Okwami mina ukufika kule channel ngizokhuluma ukuthi isintu sithini, isintu sithi, hayi ukuthi mina ngithi isintu esisibuka ukuthi sithini isintu bese sikhulume lokho. Ingaka ababukeli bempunga yesintu TV bengenankinga nempunga yesintu, nangibuye ikhulume eziqinile izinto lezi, kodwa bayakwazi ukuthi baqonde ukuthi hayi ngoba kukhuluma yona impunga yesintu. Namuhla kunombuzo engizowuphendula abantu abaningi abajwayele ukubuza. Ubuzwa kakhulu abantu besifazane nabantu besilisa bakhona nabo othola ukuthi lo mbuzo bayawubuza. Uyabona mawubuka uyathola ukuthi imithetho yesintu okanye imithetho nje iqine kakhulu mawuya ngasohlangothini lwabantu besifazane. Abantu abaningi baze babe namagama athi isintu siyabacindezela abantu besifazane, okungelona iqiniso. Ingoba abantu abaningi abacaciselekile, ingako beze begcine sebephimisa lokho ukuthi isintu siyabacindezela abantu besifazane. Ingoba baqonda ukuthi lemthetho eyabekwa yesintu yabekela ukuthi abantu besifazane bayigcine, yayikade ibekwa ngaphansi kwemiphi imiqathango. Isintu bafowethu akukho la sike simcindezele khona umuntu. Kuke kungithuseke ngoba angikaze ngizwe noyedwa ethi esontweni isonto elithile lemcindezela umuntu wesifazane, kodwa mazibuye esintwini
bayakwazi ukusho abantu ukuthi isintu siyabacindezela abantu besifazane. Hawu, yini kangaka uzazi ukuthi isintu siyabacindezela abantu besifazane? Athi kunezinto eziningi ezishiwo isintu ekuthiwa abantu besifazane abangazenzi. Yindaba bengeke bazibazenze. Sebezikhulumela phela nabosisa. Mase bezikhulumela baba nolaka kancane. Bathi indaba kuzothiwa thina asingakwenza ukuthi. Kanti ingoba nabantu abakhulumayo lokho ukuthi umuntu wesifazane ukuthi akwenziwa. Abachaza ukuthi kuzaze kuthiwa ukuthi nje akwenziwa. Yiphi imbangela yenza ukuthi kungenziwa lokho? Ngoba ngempela mangafika umuntu azothi bungayisinto ungaligqoka ijazi leli. Yindaba ngizoliqoka ijazi. Ufuna ngitshele phela isizathu ukuze ngizothi uma ngaligqoka ijazi bese nami ngazi ukuthi isizathu sithi. Uyabona? La ngifisa khona ukuthi odadewethu bayiqonde khona lento eshiwo isintu. Akufanele ukuthi mawuzwa izinto eziwumthetho okhulunywa isintu bese ubone sengathi wena mhlambe kuliwa nawe. Akufanele ukuthi ukubone lokho. Kodwa kufanele ukuthi uyilalele leyo nto bese usuyicubungula uwedwa. Imithetho yesintu mayikhulunywa kusuke kungashiwo ukuthi phenduka ngaleso sikhathi uyilandele. Uma kukhulunywa ngento oyenzayo akusho ukuthi guquka ngaleso sikhathi uyiyeke lento oyenzayo ulandele lemithetho yesintu. Uyabona nje kunento engizoyikhuluma abantu abaningi abangeke bayizwe kahle. Uyabona umuntu unabantu abadala. Abantu abadala ikakhulukazi makuthiwa umuntu unabantu abadala abasebenza ngawe. Ngeke uzifake inwele ekhanda zokufakela lezi kuthiwa ama-weave. Abayifuna abantu abadala leyo nto. Ngeke futhi uzifake inzipho. Abantu abadala yonke leyo nto abahlangana nayo. Ngeke futhi uzipende. Kodwa abantu bayakwenza. Asisho futhi ukuthi mabekwenza benabantu abadala bayona. Kodwa ngikutshela mina ngomuntu ngempela onabantu abadala ukuthi ngeke baze bayivume leyo nto. Ukuthi afake inwele ngeke baze bakuvume lokho. Kungezwakali kabi. Kodwa ngikhuluma isiminya ngoba abantu abadala ngiyabaqonda ukuthi abantu abangazithandi lezo zinto. Uyabona ngisho ugogo wakho mhlambe uma ukuthi usekhona. Izalukwazi azihambisani nenwele lezi othola ukuthi yinwele zokufakela. Awucabangeke umuntu omdala ke kakhulu kunogogo wakho sephila kwelamathongo ukuthi leyo nto angayithanda yini. Ngeke azayithanda. Awucabangeke sekuthiwa ke bakwembethe usuyisangoma. Usumthandazi. Ngeke bafowethu ezinye izinto ukuthi manje sisuke siyithole kakhulu intethelelo yokuzithethelela. Ezinye izinto sike sisenze ngenkani nakuba umthetho usinqabela ukuthi size. Kodwa kangikho lapho la bengikhona bengisekutheni kunezinkulumo ezikhulunywa ukuthi imithetho yesintu iyabacindezela abantu besifazane. Omunye umuntu ke ngeke abe nalo ulwazi futhi ngeke aqonde ukuthi gazi imiphi lemithetho yesintu ecindezela abantu besifazane. Mhlambe ngizoke ngikhe nje phezulu bese emva kwaloko ngiyachaza ukuthi kwakushiwo lani ngokwesintu ukuze bonke abantu bezokwazi ukuthi baqonde ukuthi lento eyikhulunywa ngokwesintu yayikade ikhulunyelwani, inhloso kwakade kuyini. Uyabona ngokwesintu kuthiwa ngokwesintu uma umuntu wesifazane eseganile esenendoda kufanele ukuthi indlela abukeka ngayo emphakathini nasesizweni sonke kufanele ukuthi yehluke. Abukeke ngendlela ebonakalayo ukuthi umfazi womuntu lo. Kushiwo njalo ngokwesintu, sisho njalo isintu. Siphinde sithi uma umuntu wesifazane esenomntwana naye futhi kufanele abonakale ukuthi umuntu wesifazane osenomntwana. Siphinde futhi sithi isintu uma umuntu wesifazane sayintombi kufanele futhi kube ukuthi
uyabonakala ukuthi usayintombi. Uyabona ilezo zinto nje ezenza ukuthi bathi abantu isintu siyabacindezela abantu besifazane. Bodadewethu ngempela lezo zinto zontathu sengizibalile izona ngempela enikhala ngazo ukuthi isintu ngempela siyanicindezela, ngoba indaba la isuka khona eyenza ukuthi abantu besifazane baze babone sengathi bayacindezela isuke ekugqokeni nje, ukugqoka nje, nayo indaba la ikhona ukugqoka nje, isendleleni nje yokwembatha iyona into evele yenza ukuthi bathi abantu besifazane bayacindezela. Uzokhumbula ukuthi iBhayibheli abantu abakholelwa kulona lithi umuntu wesilisa akufanele agqoke njengomuntu wesifazane, nomuntu wesifazane akufanele agqoke njenganomuntu wesilisa. Nesintu sethu futhi naso isintu sethu sona sithi umuntu wesifazane akalibhinci ibheshu, umuntu wesilisa akasibhinci isidwaba. Wayibona leyo nto? Nesintu sethu naso siyakuphikisa lokuthi owesilisa abhinca ukubhinca owesifazane, owesifazane abhinca ukubhinca owesilisa. Kodwa abantu besifazane bona baze bathi bayacindezelwa ngoba abantu besilisa basuke sebebashayela imithetho ngenhloso yokubaqondisa nokubabuyisela endleleni. Uthola ukuthi bona bafuni bona ukubuyela endleleni bese bathi bayacindezela. Afuna umuntu wesifazane ukubhinca ibheshu. Ngithi ngimkhuza ukuthi umuntu wesifazane akalibhinca ibheshu, afuna ukulibhinca ngenkani yena athi sekwaba khona amalungelo. Uyabona ngenkani manje siqala ke manje nami sengifuna ukumphoqa ukuthi hayibo ibheshu alibhinca le ekhaya. Useqala lapho ke manje ukuthi ke uyangihlukumeza. Kanti ngempela akufanele ukuthi ngempela ibheshu alibhince yena, ngoba umuntu wesifazane kufanele kube nomehluko ukuthi lo umuntu wesifazane angakuthandi ke yena lo. Okunye futhi ngokwesintu kuthiwa bafowethu uma umuntu wesifazane eseganile umzimba wakhe akufanele ukuthi ubonakale kwabanye abantu. Lokho kuyinhlonipho ahlonipha ngayo indoda ayiganile, ukuthi umzimba wakhe ungasabonakali kwabanye abantu. Akufuneki nje ubonakale nje, imilenze yakhe akufanele ibonakale, amadolo akufanele abonakale, namabele ngokunjalo kusuke kungafanele ukuthi abonakale, ngoba sekuwumfazi womuntu, useyedwa umuntu ekufanele ukuthi wena akubone, hayi abanye abantu. Isintu ke lapho ke bafowethu sasikusho lokho ngoba abantu besifazane babantu abakhulu, abantu besifazane babantu abahlonishwayo nabadinga ukuthi bahlonishwe ngaso sonke isikhathi. Akufanele ukuthi umuntu wesifazane esezithathele isinqumo sokuthi yena manje uyagana, ugana insizwe ethile ayithandile, bese kuzoqhamuka insizwe ethile isizomeshela, isizomncoma. Kodwa njengoba kuthiwa nje kufanele ukuthi uma seseganile agqoke kahle ngokuhlonipheka, abe nesithunzi, kusuke kwenzele ukuthi ingabibikho insizwa ezongahloniphi isinqumo sakhe azikhethele sona sokuthi yena useyakogana. Ingakho umuntu wesifazane bese umfazi oganile kufanele ukuthi indlela embatha ngayo kube indlela ekhombisayo nevezela wonke umuntu ukuthi lo umfazi oseganile, umfazi womunye umuntu, bese anikezwe leyo nhlonipho ngesinqumo sakhe asuke sesithathile sokugana leyo nsizwa. Kodwa umuntu wesifazane uma ukuthi useshadile bese emva kwaloko kuvele imilenze, akuzuba lula ukuthi abantu abambukayo bamnikeze leyo nhlonipho, ngoba isimo asuke kusona kusuke ngesona isimo esithi makahlonishwe, ngoba usewumfazi womuntu, akasekho futhi nasesigabeni sobuntombi, useke esigabeni sobufazi. Namabele akhe futhi kusuke kungafanele ukuthi avele obala, ngoba konke lokho kwenzela ukuthi indoda le ayiganile asethatha isinqumo sokuthi yena ungowayo kube yiyona ezokwazi ukuthi
ibona umzimba wakhe ungabonwa abanye abantu. Bantu besifazane kusuke kungeve ukuthi kuliwa nani uma mhlambe kuliwa ngendlela yokugqoka okanye indlela yokwembatha abantu besifazane abembatha ngayo, kodwa kusuke kulekelelwa wena kanye nendoda yakho, okuwukuthi indoda yakho njengoba ikwazile ukuthi izithukuthuku zayo izithathe izisekini okuyinkomo. Wena ke umuntu wesifazane, lento abantu besilisa bayithandayo kumuntu wesifazane ifihle ingabonakali. Umzimba wakho ufihle nje, kube umuntu oyedwa ozobona. Ingakho amasulumane ke wona awafuni ngisho ukuthi nje ubone ngisho ubuso, umuntu ugqoka nje kuvela amehlo kuphela, ngoba lo wesifazane usuke sezithathele yena isinqumo. Kufanele ukuthi nathi thina bantu besilisa asilekelele ngokuthi naye indlela abukeka ngayo sikwazi ukumbona ukuthi lo umfazi womuntu, kungabi ukuthi umfazi womuntu kodwa usabukeka njenganengane. Akufuneki lokho. Isintu sethu ke bafowethu ke sasenzela lokho ukuthi uma umuntu wesifazane seganile kungabi ukuthi amabele akhe ayavela obala. Ngoba manje kuzoqhamuka umuntu ambuke ngendlela engafanele ngabe umbuka ngabe umfazi womuntu, kanti uyena indlela agqoke ngayo yenza ukuthi abantu abangasakwazi ukumnikeza inhlonipho. Kanti ukube kade embathe kahle bebezothi mabembuka yena bese bebongela insizwa iganile ukuthi wagana umfokasibanibani, bebona isithunzi onaso wena umuntu wesifazane nendlela obukeka ngayo ngaleso sikhathi. Ingakho ke bafowethu umfazi oganile kungavumelekile ukuthi agqoke kuvele amadolo, kodwa agqoke uthole ukuthi into ayigqokile izomenza ukuthi ahlonipheke, abe nesithunzi ngisho ekhanda kube khona into ahloniphisa ngayo, ngoba use umfazi womuntu. Wenzela labantu besilisa othola ukuthi abafundisekile bakwazi nabo ukubona ukuthi hayi umfazi womuntu lona, asingasasheli ke manje. Uyabona, unikwa inhlonipho umuntu wesifazane oseganile okwazi ukuthi awugcine umthetho wesintu ukuthi akabukeke njenganomfazi. Okunye bafowethu ngeke ngikusho okushiwo isintu ngamadolo omuntu wesifazane oganile namadolo omuntu wesifazane osuke senengane, ngoba manje abantu abaningi abazukuzwa kahle, kuzobonakala sengathi mhlambe lokho kuyaphoxa, kanti hayi ngoba nakukunjalo. Ngokwesintu sethu ke bafowethu, isintu siphinde sisho futhi ukuthi nomuntu wesifazane naye osuke senengane naye kubalekile futhi ukuthi agqoke ngokuhlonipha naye, imlenze yakhe ingaveli obala namabele akhe angaveli obala, ngoba anganizokhumbula ukuthi lo sithe usenendoda kuhlonishwa indoda yakhe kanye nesinqumo sezikhethele sona sokugana. Kodwa lo osenengane yena into eyenza ukuthi isintu sithi naye kufanele kube ukuthi uzogqoka imlenze ivele obala, ingoba usuke senengane. Kufanele ukuthi enganeni yakhe abukeke njenganomzali oqotho, umzali ohloniphekile, ukuze nengane yakhe izokwazi ukuthi iziqhenye ngomzali wayo ohloniphayo nohloniphekile. Kodwa intombi nto othola ukuthi yona ayikake iphuki, ayinangane, ingahamba ngamabele ihambe ngezinqa, ayikho inkinga, ngoba vele kusayintombi vele akho sinqumo sasithathile, umzimba wakhe noma ungabonakala vele akakabibikho esekonakele kuyena. Intombi iyinto vele eyigugu ngokosiko lethu ke kaZulu. Intombi makuthiwa nje iyabhinca, ihamba nje ngezinqa, ifaka isinene kuphela, ifaka isinene nje kuphela ngaphambili, ngoba vele umzimba wayo
umzimba vele kusuke kufanele ukuthi ubonakale ubone uyibona bonke abantu babona ubuhle bentombi ukuze nezingane esizele sizokwazi ukuthi sizifundise kahle sizikhuthaze ngokubaleka kokuzigcina zikwazi ukubona lezi ezinye intombi ukuthi uma uyintombi uba muhle kanjani. Manje abantu abaningi ke uma bezwa lemithetho efana nalena eshiwo isintu bagcina sebethi ke isintu siyabacwasa abantu besifazane, isintu siyabacindezela abantu besifazane, kanti hayi ngoba nakunjalo ingoba isintu abantu besifazane babantu abahamba phambili kusona. Into eyenza ukuthi abantu besifazane bashayele imithetho engaka umfazi onganini bese kuthiwe wena makoti shuqule ekhanda bukeka kanje gqoka into makoti ezokukhulula kahle gqoka into makoti ezobangezansi kwamadolo uhloniphe ingoba balekelela yena ukuthi lesinquma azikhethela sona sokugana impunga yesintu nabanye abantu ekade bengazi bakwazi kodwa ukuthi bambone ukuthi useganile bese nabo bakwazi ukuthi bamnikeze inhlonipho nesithunzi njenganomakoti osuke seganile. Uma kuukuthi mhlambe bafowethu nodadewethu kukhona la nifiso ukuthi khona nibuze kule nkulumo ekade siyikhuluma nizobuza khona la kuma comment. Kodwa mina ngiyimpunga yesintu njengoba ngishilo ukuthi okwami ukuletha izinkulumo ezishiwo isintu nakuba singasho ukuthi abantu indlela abenza ngayo mhlambe siyabagxeka. Umuntu nomuntu bafowethu wenza into ekhulula yena, umuntu nomuntu wenza into ayithandayo yena. Kodwa kubalekile ukuthi uma umuntu ubhasopha ukuthi wenze into othola ukuthi ithongo lakho angeke lize lihambisane nayo. Sengiphetha ngokwesintu uma umuntu wesfazane ezombatha njengoyise okanye ezovunula njengoyise usuke sembulele uyise usuke sembulele nya. Kumele niyazi le nto abantu besifazane ukuthi uma uzobhinca njengoyihlo ubhince njengabafowenu ugqoke njengoyihlo okanye ugqoke njengabafowenu usuke ubabulala abafowenu nendoda yakho futhi usuke uyibulala mawenza njalo. Akufanele ukuthi nibukeke ngendlela eyodwa. Asingayigqoki into egqokwa ubaba wakho umuntu wesifazane usuke umbulala ubaba wakho uma kuukuthi uzothi mawushaya umthetho ukuthi musu ukugqoka njengami musu ukubhinca njengami bese wena uyaphikelela ubhince njengoyihlo usuke usumbulele. Hayi bafowethu angingageqa amagula ngoba ngemubi hlaka 27 kuyona ephezulu lapha eCathedral eDenisal Center kunembizo yethu yesintu la sobe sifundisana khona izinto ezithinta isintu sobe sichushisana nje ngezinto eziningi sibuza imibuzo ithuba lobe lingqa sivele incwadi zempunga yesintu zobe zikhona zobe zihamba ngamanana phansi. Izwasho zikamkhulu uXimba nazo futhi zobe zikhona, izwasho zikamkhulu uNhlanzi nazo futhi zobe zikhona. Uma kuthi uyafisa ukufika emphelandaba kwempunga yesintu inombolo lezi ungakwazi ukuthi uzishayele. Uma kuthi ukude futhi siyakwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikwazi ukuxoxa ocingweni. Asiqhubeke njalo ke bafowethu sisabalalise nakwabanye umfanekiso eqoshiwe bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Inasa ngasengife